Salibonani zithandwa zami, salibonani bantwana benkosi, lingabe livuke njani lonke ezindaweni zonke. Hawu, sibonga uThixo osigcinileyo ubusuku bonke zihlobo zami. Namhla siyaphila, igama lenkosi malibongwe. Nantu usuku esilunengeswe uThixo, manje nansi inkonzo enhle uJehova asilungisela yona, asilethela yona namhla ekuseni ngolimi lwesiVenda. Manje zihlobo zami, asilaleleni ilizwi likaThixo. Thatha iBhayibheli lakho uhlale phansi uzwe nanti ilizwi likaThixo lizayo. Uma ugula, kholwa uyaphila. Nxa ungakathetheleli izono, yilesi sikhathi sokuba izono zakho zithethelelwe nguJesu weNazaretha. Ngokukholwa egameni lakhe umuntu uyanikwa intethelelo yezono. Udinga ukuthi uphenduke wena ezonweni zakho zonke, uphenduke endleleni zakho zonke, ngoba uThixo uthi omubi makayishiye indlela yakhe nongalungile imicabango yakhe, kabuyele kuJehova, naye uyakuba nomusa kuyena, uyakumxolela ngokukhulu. Xa uThixo sekuzale kutsha uyakungcwelisa ke, asiphuna impande yesono enhlizweni yakho, bese uhlanzwa inhliziyo, isihlobo sami, ube mhlophe ngenhliziyo, akwembese ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Zihlobo ezithandekayo, asilungeleni ke, nansi inkonzo iyeza. Inkosi mayisibusise sonke.